Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Yo, Isgaxa Mseleku, guys. Ngithe ngicandalele umalume lo khuluma lapha ngokusebenza nobaba Mseleku. Kodwa uqale wakhuluma ngeartist asebenza nayo, wasekhuluma ngokuthi ke ube yingxenye yothando nesithembu season 1, kodwa izinto zangabe sahamba kahle. We guys, khona iphathi engididayo laphayana. Angaqala ukukhuluma ngale interview yonke ukubala izinto ngoba ngihlephule inde ivideo yabo, so ngeke ngikwazi ukuyikhuluma ngayo kahle izwakala. Nayo indaba kaMakhumalo, yazi manje angisazi noma ngigwinya amagama ami noma ubhuti angimzwanga kahle. Uthi ubhuti umalume usebenze noMakhumalo kuqala. Nina guys niyamazi uMakhumalo kwiGagas before Uthando Nesthembu? Ngoba uMakhumalo angazi noma ngikhuluma iphutha yini, akubanga useason 2 la eseqala khona ke simuzwa ekhuluma ngizothini kwiGagas FM, ngizwa leyo show yakhe bathi DM Makhumalo izindaba zothando. Angazi noma ngibuza kahle yini, kodwa ishow yakhe injalo. Le part abayifaka kuThando Nesthembu bezivezela ukuthi ukwiGagas FM. uMakhumalo indlela achaza ngayo ungathi uthandwe kuThando Nesthembu wasengena ngapha, kanti bese already ekwiGagas FM. Angazi noma yimina nodidekile, ngiyabuza ke bodade bakhona abanolwazi, bakhona futhi abazi uMakhumalo, ngicabanga ukuthi before, ngoba umalume mayechaza uthi usebenze noMakhumalo emfaka shothi bekuyimisebenzi leyo yo-MC, kwase kuba ke iGagas, wabala iGagas FM, okusho ukuthi uMakhumalo ungene kwiGagas before Uthando Nesthembu. Ubaba Mseleku waseke sondele eduze kwakhe because sebone umsebenzi awenze noMakhumalo. Hi guys, ngathi imo detail ngoba manje mangizama ukubamba ukuthi uma ke beshuthe Uthando Nesthembu bangawufaka ngaleso sikhathi, kodwa uMakhumalo mayefika eqala kwiGagas, okusho ukuthi abalaleli iGagas FM besebevele bemazi. Enye into ke manje engididayo, bengifuna ukuncoma mina ukuthi nangu-ke umalume seveza ukuthi uMakhumalo ufike yena kuqala, okusho ukuthi uMakhumalo ube famous before Uthando Nesthembu esewumsakazi kuGagas FM, noma uMakhumalo kufika Uthando Nesthembu wasekwazi ukungena kwiGagas FM. Sengididekile, noma umalume uthi uMakhumalo ubesevele MC owaziwayo, ubizwa endaweni ezihlukene, kwase kuthi ke makufika Uthando Nesthembu kwaba khona nesikhala kwiGagas. Ngoba uMakhumalo kodwa nginamanga nami ke mangizokhuluma indaba yeredio, angikhumbula iredio ngempela. Angifuna ukubala ukuthi imaphi ama-radio station engingabala khona abasakazi bakhona. Yabo lezi iy'nhlelo lezi ngeke ngize ngibale nokuthi zimi kanjani, kodwa ngimkhumbula uMakhumalo before Uthando Nesthembu. Hawu guys, khulumani, bese nimazi uMakhumalo Uthando Nesthembu bengakaqali kuredio, ngoba sazi ukuthi Uthando Nesthembu maliqala ungene kwiGagas, ubese kwiGagas, waphuma kwiGagas ngokuhamba kwesikhathi ubese ngapha kule radio station enye lena ke angazanga noma agcine ukuphuma ke nakhona ngoba esemningi ku-TV. Kodwa kwinkulumo kamalume mangaphambanisi, uthi uqale ukusebenza noMakhumalo. uMakhumalo wangena kwiGagas FM. iGagas FM ibe noMakhumalo before Uthando Nesthembu. Ngenxa yokuthi umsebenzi wabo ke muhle, wasubaba Mseleku wacela ke ukuthi akamsize benzeke Uthando Nesthembu iproject ekanje. Mangabe ngikhuluma iphutha guys, ngicela ningidlungise. Bengilobu ngiyibuza ukuthi hawu uMakhumalo udume kuqala ukunoMseleku, base ke oMseleku bona bafika ngemuva kaMakhumalo. Ngiphithene lapho ke guys, kodwa phela kusiyinto ejule kangakanani ukuthi bengifuna ukuveza ukuthi hayibo uMakhumalo usebenze kuqala before Uthando Nesthembu.
ifame imfice kuqala uMakhumalo before Uthando Nesthembu, but thina indlela esazi ngayo ngoba simazi kuThando Nesthembu sizitshela ukuthi le fame imthole kuThando Nesthembu. Sekuyileyo-ke ukudideka okuncane okungathi shu. Ngibese ngifuna ukuzwa ukuthi nani le ndaba niyazi njengami noma yimi odidekile. Bye.